And when I ipolelela gore ke tsogelang ka 3 am cause bafana tlo jeo robal re batle matimone at that time of the night re batle matimone robala go tsoge batho ba banang le tumelo ya gore yo bona 3-1 yo Hello Mzansi and the world, welcome to another special episode here on Mzansi's Finest Videos. I'm late, but hey, content late. Azish. No, vele bafala beyazi ukuthi vele ngeyithethi sibhizi so kumele babuye ekhaya. It's not like I'm making excuses for them, but they knew kumele baphuthume babuye ngoba we need everyone back home so that we can deal with our issues. Ningakhali kakhulu bafethu unamanga abantu abayenza ukuthi bafana idliwe yilaba bebalele ngale game yeKorea ungazi udwayibe bangalali namhlanje. Hey cha hola emnali kulele litheri kemakaka ayinaona mithi bona utsiya kabuthi umapedi ke mona sinya muruta na ukakela ba ka fatshe ya matharo bana o feta o sesela ari ke tsima bana ari isikhathi nje manje njengoba ubuka ne video what time is it udokotela kanti lo muntu akha isikhathi what time was it the person who invented time he invented time at what time at 12 o'clock. What if it was 1 o'clock or 12 and then it took him till 1 o'clock to make time which means because when isikhathi sinaso si wrong. Stop persecuting yourself with this cat is shaya. Late. Because that person, it took him time to make time. You understand? It took him time to make time. Kanti likivula nini umuntu sekakhumbula iChiefs manje. Phela thina we don't mind ukuthi sidlala idraw this week. Si celebrate nithathe nsamangela ukuthi hawu laba ba celebrate idraw kangaka. The following week sivele siwine 1-0. Maswina 1-0 la inkinga iqala khona kumsindo ozoba lapho ngithi lapho ugqoka iskipa seChiefs every day chinja amakhala kuphela mawuhamba newalk yachinja lapho khipha igwegwe utshela abantu the way si dangerous ngakhona the way singana competition ngakhona ku PSL sisho ukuthi sisifuna iBarcelona neBayern Munich mayihlangene la ku PSL lasina competition. Hey, fully leaky, man. You see people at 4 a.m. and 5 a.m. in the morning doing what? Praying for and prosper. Hallelujah, siyadliwa. Ulele maha ko taxi ngutla re driver mandra trende nyeukiwa untloela hambe and ke nana re ke batswadi ba bantso fela ba betha ngwane ba mmudisoro lelang ntse ba mmethile ba dumba modimo ele makeup artist antsa bona o fetwa Satan. Literally, the whole of Africa is against South Africa. Like, what's up with that? You know what's funny for me personally? This country is so quick to kick out foreigners, but it can't even kick a damn ball. Be so serious. Like, let's get our priorities in order. Don't say that. We're quick to kick out the foreigners. Kick the damn ball, honey. Be so serious. Be so serious. So chill out. Of course, we're not gonna win because it's being supposed by people who concentrate their own kids. Hello. Hello. Have you seen the talent that we have in South Africa? I'm telling you, there's people that can score a corner goal. Corruption, bro. There's people that can score a corner goal. Why aren't they playing, brother? DJ bile DJ ka ibone MC ujwala le MC la zangala jama heuka for when la jambis la mbora ka la khakhela muthale khalemela jiki muthwashu jab khorchu jama bele ka bro kanti why nale criminal record yakho ni ivele mase yofuna umsebenzi kuphela ingaveli mefanele siyovote yazini so yazivala ukuthi sisebenze kodwa yazivumela ukuthi sivote hey yo bathwa ngudini hey
You have a point. Every day, every social media platform. South Africa. Oh, jeez. But don't you guys have anything interesting going on in your countries? Because, wow, every day. South Africa. Oh, Jesus. Really? Yo. Baba, igundwane lingene endlini. Siyalisaba sicela ulithole ulibulale. Ubaba usaba igundwane. Ubaba igundwane melivele ubaleka nathi. Ubaba ufuna ukushaya igundwane ngestick somtshane. No, baba, bamba igundwane ulibulale. Show us ukuthi you are the pillar of strength. Angeke usikwazi ukuthi isibe ne-head of family esaba igundwane. No. Inhloko yomuzi ayikwazi ukusaba igundwane. Isiphampi. Ubaba kalithole igundwane alibulale. Ubaba angabaleki nathi ubaba igundwane melivele. Ubaba akazibonisi. Akazireveal ubaba ukuthi ubaba umuzi. Hayibo. Anishoni kanti kwenzakalani bengathi eUSA nase Mexico nase Canada kudlala iWorld Cup akudlali kanti iWorld Cup ngale USA nase Canada nase Mexico. Baba, don't hate. Like ngibuza ngoba mfethu usabathe uthi phayi kuvela iChiefs uthi usabathe uthi nayi iChiefs yavela ngapha Chiefs ngapha Kaizer Chiefs kanti kwenzakalana akudlali World Cup ngale and nangapha akusiyi FIFA Club World Cup le iFIFA World Cup ema national team so iChiefs kwalimele kuvela iChiefs nje we are international. Konje ngiyakhohlwa phela ukuthi we are the only team that is being called a nation konje nathi siphinde sibe ination bakwethu konje nathi i-national team nje singokwethu samakhosi ngixolele man Khosi ngiyakhohlwa ukuthi nathi si nation ngokwethu thina amakhosi nation ayi madoda yazi momkhulu bafowethu ngibele ngiyazibuza ukuthi kwalimele kuvela iChiefs kuvela iChiefs ngapha kudlala ama national team kanti nathi si national team ngokwethu ayi madoda. The people who don't greet back when you greet them, why are you guys so sour? Why are you guys so sour? A simple. You understand? Oh, you guys are so rude. I hope you trip and you fall. Kerki kamara taxi from Mom's Mall to Kalinene. Taxi to Neitran. Erre in Taransa Torch, let I get to go pay. Limboning Nagopil, Limbola, and Gasteligan Nagopi. And Travo Hanagan was a horror. Taxi by at least the Tiran, the Batova, Rabanya, Nartanato, Axan Nagopelo, or Barrega calculate at the right. Sola khona go tswa ka 3 lo sheba ball so go ra re irela rona makgagane re le busy re lokisa eng South Africa re lokiseng le taba e ya experience o nyaka mereko ba raona experience mara ba nyaka o fa chance o robe le experience like guys yo uJonas wesithembu umzala wami sikhule nje sonke emakhaya sikhula ke thina besimbiza ngosomjojo uJonas ube ingane ebihlakaniphile kakhulu emncane kuphela washeshe waveza izimpawu zokuthanda abantu besifazane ngiyakhumbula nje sisayingane sisadlala imidlalo yobungane sidlala izindlu abanye bathi masigcozi uJonas njalo masidlala izindlu ubehlezi ezoba nesithembu bese kwazi ukuthi before sketch ama roles besiye kuJonas akhethe uyokhetha amantombazane inqwaba uthola ukuthi sometimes sogcina singenawo thina abanye amantombazane sigcine sinikwa ama role abhedayo mhlawumbe uthola sekuthiwa wena uyiqude wena uyinja uyabo nje ngaqala lapho umbone ngathi uzoba umuntu obukhali ebafazeni ngisho siqale ikoleke sise primary uJonas uqala wabuqhonya waqhonya senza ugrade 1 enye ingane sasifunda nayo yamqhomela nje ukuthi wayegood action o a e i o u waphinda waqopha umlando khona eprimary waba umjitha wokuqala esikoleni sonke ukuthi athenze ugrade 2 aqonywe intombazane efunda ugrade 5 bengagcini ngokubenefita yena kuphela ngoba nathi saba kubo mina nje esikoleni bengayazi into ekuthiwa ukushela mengafika entombini ngayitshela ukuthi ngwabo kaJonas ibivele nje ithi awusiyithaphi yambhuti kodwa usengokuqoma nje ngoba ongawabo kaJonas wena
sifundile i-primary saze sayiqeda kwawukuthi sifike e-high school. Umzala ngisho sifika e-high school sathi masifika nje sizokwenza ugrade 8 kukhona intombazane eyasihlulisile eyayifunda ugrade 10. Aliphelanga iviki sezwa leyo ntombazane sekuthiwa ijola noJonas. Kuthiwa yasihlule ngisho uthisha kodwa yena wathi mefika yafika yamqoma. Bengingayithandi-ke mina lento yakhe yokuthanda kakhulu amantombazane ngoba ngahlala naye phansi ngazama ukumbonisa ukuthi iyeke. Ngaleso sikhathi ngangijola nenye intombi eyayiyinhle, ngangiqala nqa ukujola nentombi enhle kanje ya. Ngangiyishelelo uyena. Ngathi mangikhuluma naye ngimkhuza ngendaba amantombazane wathi ngoba sengiphakeme uzolanda intombi yakhe le angishelela yona. Nangempela ngangithi uyadlala mina. Ngathi ngithi ngoyicheck intombi yami intambama ngalelo langa. Yangitshela ukuthi angesakwazi ukuqhubeka ngoba yona isijola noJonas. Awesome George. Iyona ke indlela ayi strong ngakhona ngisho thina abakubo kwengena inkinga nokuthi athathe intombi zethu. Ukhulileke umzala ngambona kona ukuthi lento yakhe yokuthanda amantombazane isazomusa kude. Angizange ngimangale mina mangimbona ese-trenda kuma socials ngalento yakhe esithembu ngoba into vele engayibona yena emncane noma ngangingayithandi kodwa ngangiyibona ukuthi ngendlela azimisele ngayo ngelinye ilanga uyobaqoba ku TV. Ngimangalanga ke kakhulu mangimbona engawathatha amaphilisi edlela nje imithi yesintu ngoba kusuke emncane ke vele ube umuntu ubeyithanda imithi imbiza nje kakhulu ube nembiza uJonas. Namagazi ikhuluke kanjani. Besuthi yeah, sesiyaphupha. Guys, thanks for making this far. Support local YouTube channels. Please hit that join button. As you should take care.